Siphumela nginamastelo channel demadukana Stella Vista ithanda sanibonani bantu bakwaZulu Natal bathi eKokstad molweni siyathemba ukuthi abantu zonke indawo lasifika khona basithola kahle kakhulu ngayo ke umsakazo emkhulu khona la kwaZulu Natal isikhathi ke lesesinzima kakhulu kwisikhathi sama holiday la bonke abantu bakuyimood enjabulo sekuyimood yokujiva sekuyimood yokwenza izinto zenzeke unyaka usuphelile kusele izinsuku ezimbadlwana ngempela abanye sekusela ama-hour ambadlwana kusele izinsukwana ukuthi ngempela siwuhlukanise kunyaka abantu ke bazongena nala ku Facebook page yethu yomnyango wezempilo kwaZulu Natal bethi ke lonothi ke kwaZulu Natal Department of Health besitshele bafisela ziphi ikhungo unyaka omusha omuhle bafisela baphi abasebenzi bomnyango wezempilo unyaka omusha omuhle ziyenzeka ke izinto sakhile ezweni sizobathatha ke one by one kancane siloko siqhubekile nohlelo lube mnandi uhlelo siyanibingelela kuzo zonke indawo umuntu kade hambele lapha ya indawo yaseNkandla ukuthi uyisemandaba indawo ke enhlele yakhelwe izintaba nabantu bayaphila lapha ngiye nase clinic yakhona ngabona hayi ke kuthi iyavalwa makwama holiday iyavalwa makuyimgqibelo nesonto ivalwe nasebusuku ivalwe ngathi mina sivala kanjani insuku engaka kodwa ke udaba lo lesikhuluma ne district ngoba bazile kumina abahlali bakhona lapha ya emandaba bathi bacela ukuthi kibukwe eduze indaba ye clinic lapha indaba esizoyisukumela ke sikhulumise nokuphathwa kwe district ukuthi ke ingabe phela isivala kakhulu siyazi ukuthi ke zikhona izinkinga zeimali eminyangweni kodwa akusho lokho ukuthi sibe ne clinic egcina isivaliwe futhi siyanibingelela ke ngokukhulu futhi ke ukujabula kuzo zonke indawo la esinithola khona namhlanje kuhlelo solududula mnandi ngoba sikhona la ePixley Sasama Hospital nokuzibhedlela esisha ceke asasho kodwa ukuthi ceke manje ngoba sezikhona izinsulukwana nesebenza abasebenzi bakhona sebesebenza nje impela kuyasetshenzwa kodwa selokhu uthe sisha ceke ngoba siyasiqala isibhedlela esine lift isibhedlela esinama escalators i-stairs mina ngeke ngize nezingane zami nje la sizodlala ama lift manje ithi ifuna ukuyodlala ngithi ngikhokhile izingane zami la ngigibelana la singene zehle ziye phansi ziye phezulu kube mnandi nje kodwa senze show ukuthi igula ibambezeleke kuphela kulo mdlalo loyo leli thuba ke selithatha selapha ya kudokotela wethu akhona khona la ePix noMpumelelo odadewethu akandwathu Zwide Kalanga lapho ke ezobe sithatha khona eduze esisondezela ukuthi ke singawuphatha kanjani amazinyo nomlomo njoba kuyisikhathi sa December siyazi izinto eziningi ezenzakalayo abantu bayadla kumnandi kudeliwe kunjaya kodwa ngale ukuchitha isikhathi ake ngithi nje ubabingelele ubatshela ukuthi ubani wakabani wenzani futhi la eminyangweni wezempilo ngaphansi kwesibhedlela iPixley. Ngiyanibingelela nonke ngudokotela uNompumelelo Ndwandwe ngikhona la ePixley singisebenza emazinyweni sigade nje umlomo nikade umlomo angithi kunalento nje yokucabangela ukuthi umuntu mayephethwe izinyo babeze bethe emakhaya sisakhula thina kuyilodwa umuthi wezinyo nokulapha ukulikhipha kodwa ngiyezwa nini ukuthi anisaqoquzeli kakhulu ukuthi izinyo alikhishwe noma izinyo lelapha kanjani before singene kodwa lapho bengizofisa ukungithatha ukuthi na njoba kwama holiday sidla izinto ezihlukahlukene izidloku siyakhohlwa nokuxubha kunjeya imuphi umyalelo eniyena ukhiphe nje esikhathini esifana nalesi ukuthi ke mawusukubhekene nomlomo namazinyo abanye bazobethola umathandana abasha awucabanga nje uthola umuntu omutsha usethi uyaqabula usezwa ki iphunga elivele emlonyeni kungasahambi kahle uyayibona kumele kungahambi kahle zonke into ingameshi but ngiyafisa ukuthi nje ukuthi ngalesikhathi esikusona sa December noma isikhathi esisuke sinebhizi kanje yini ekufuneka kuyiqikelele kakhulukazi ethinta amazinyo nomlomo ukuthi cha kugade ukuthi nokuthi ngalesikhathi okay mhlambe singaqala ngoba ikhathi ezimnandi siyathanda ukuba mnandi nathi ase simnandi siphathane kahle ngoba ungaphathani kahle sesiyashayana futhi amaqupha sekhona izinyo out instant extraction gone athi umfundisi angazi ukuthi lakhishwa yini lakhe lomfundisi othi athi kodwa naye athi lento yamazinyo lena naye wayinikwa la inikwa khona but ke ngiyayithanda lo phamsa bengakaze nginaka ukuthi isikhathi esiningi umuntu mayekushaya ufuna ukushaya izinyo mawuqabana nje nomuntu vela aqhufuza izinyo seliphumile njalo mase niyazivashela sekuqhephukile noma sekuphumile so ukuphathana kahle njoba kuyisikhathi sokumnandi kuDecember nokudriver kahle ngoba namazinyo ayaphuma mawuthi usune accident yemoto seakusahambanga kahle kuyenzeka nalokho so
siqale lapho nje iqala lapha ekuthenini ke siyiphathe. siphathe kahle sidrive kahle ungazugqingqe nemoto amazinyo bese yaphuma but ke mhlambe njengabantu thina amazinyo siwathatha njengento esemzimbeni uthi mawukhula ulikhiphe enye ingane zami nje yakafika kumina izothi ifuneka ngaze lifake phansi komqamelo banelengisi abayishoyo bese ngathi kuzohlala imali lapho bangithiphisa wena hayi hamba ufake imali ngaphansi komqamelo uzocabanga ukuthi noma isesicathulweni but mawungathatha umuntu nje ngamazinyo ukuthi ayini amazinyo nomlomo mhlambe ukuze ethi mawukuthi uyaqala ngoba usungu-understandise nenye into ukungalwi kubalekile ngabe seyingozini kubalekile but ayini ke le iyini lento esikhuluma ngayo namhlanje. Okay, so ngiqhubekele mhlambe nokuthi senze njani ukuze sinakekele. Yes. Amazinyo akho nje kumnandi nje badushile ukuthi sesikumnandi sesidla ushukela sesiyakhohlwa nokuthi kuyaxutshwa into ebalekile into esijele ukuyibona ukuthi amazinyo abantu ayabola. Okay. Into esimple ukubola kwamazinyo udinga ushukela udinga izinyo udinga amagciwane akhona vele emlomeni nesikhathi. Waye ngisho njalo uma ukuthi ke sekumnandi sesiwadlile amakhekhe no ice cream zangaxubha ke ebusuku. Okay. Into eyenzakalayo lapho umlomo unani namagciwane usuhuphe ushukela usulele manje usesikhathi sonke ukuthi amagciwane emlomeni athathe lo shukela adukudla wena enze njani ayaqala ahlasela izinyo lakho ilapho ke imbobo yenzeka khona noma ukubola sekuqala khona. So kubalekile nje uDecember sijabula impela kodwa sikhumbule ukuxupha kabili ngelanga ekseni na before uyolala. Ezinye inkundla zami sezithi ixubha kanye ngeviki kodwa ke ngithanda le manje ke bengingayinakile ke le ushukela futhi iningi izinto zonayo emzimbeni ngoba bengingazi ke mthumkani mawukade udla ushukela wona ubuyugqugquzele futhi uthi ukhumuze la emazinyweni ubone sekunayimbobo sekunani mhlawumbe ungakungiqhubele lapho. Yeah, so ilokho nje adinga ukuthi ngoba amagciwane ukuze athole umfutho ngalo shukela. Okay. Amagciwane vela khona ngesikhathi sithi siyaxubha ethi siqubha iplug iplug hayi le plug iplug hayi plug ya December sina sithi siyasiplugisa phela sithi hayi savele soma same time ikona iplug esixubhayo ke nje ama sithi sixubha sisusa yona ngoba iyona ehlezi lamagciwane. Yes. So ngesikhathi ungaxubhanga ikhona ehlezi namagciwane ajabulayo ngesikhathi wena usufaka nani noshukela musuhlezi lo shukela usaxubhile usuneplug aseyayithatha lo shukela athola umfutho athola amandla kube ila ihlasela khona izinyo lakho. So kubalekile kakhulu uqubha into elula into eyenzakalayo kodwa uma singabamba nje uthi kabili ngosuku sobe sesisize kakhulu ukuze ungapheli uDecember sesijahe ema clinic sesiyokhipha futhi. Mhlambe enye dokotela engiyithandayo eboarding school sasibiza ngokuthi silonyetse la umuntu nje osuke nephunga nje ngosamele ngelinande emlonyeni uthothi nje unephunga elibi lento yephunga elibi mhlambe maniyazi imbangela yayo ungasala ususiza nanokuthi into engiyayigwema kanjani iyenzeke. Ziningi izinto ezingabanga iphunga engekho lihle emlomeni. So siqale ngalokho ukuthi wena uma ujwayele ukuthi awuxubhi le plug iyanda nayo lawo magciwane nayo akhipha iphunga. Okunye kungenzeka izinto esidlayo uma ukuthi umuntu wagarlic no anyanisi immediate iphunga yeza ukuthi asahamba. Uma umuntu oney'nsini ezophayo so ukopha kuhambisana negazi akunuki kamnandi sigcwele igazi emlomeni nayo khona kunephunga futhi but ungalungisa insini lapho. Kwesinye isikhathi ke kuya nomzimba futhi uma ukuthi aklinekile kahle sesithi GIT makuthi akuqinekile kahle emzimbeni naliphunga liyasuka esiswini seliphuma umlomo. Awunkosi. So ziningani izinto zakhona amaphunga mhlambe ke iphunga leli ke senginaloka ngeza ukuthi kokunye ngaba ama gums la bleedayo nani sithothi kunezifo ezila emlonyeni ngiyabona abanye banezilonda emlonyeni bese kwakheka iphunga elithile but ke ngiligwema kanjani leli phunga ikhona izinto engingayisebenzisa ukuze leli phunga ngilwe nalo. Okay, so lapho into esiza kakhulu ukwazi ukuthi libangwe yini ngoba njengoba ngisho ukuthi uma ukuthi inkinga yeinsini sekubaleka ukuthi uvashele udokotela wakho amazinyo abone ukuthi okay insini ngahambi kahle la mhlawumbe asiclean amazinyo uma ukuthi uphumela
asithe kuboleni kwamazinyo mhlawumbe unembobo wena ehlala ukudla ebanga ukuphungela iphutha sezoyibona leyo mboba alungise nalapho uma kuukuthi mhlawumbe awuxubhulime nakusahambi kahle nasolimini olimi liyaxutshwa liyaxubha nolimi ngoba nalo nawo amagciwane akhona uma sekuhlezi sekusahambi kahle uzokwazi futhi ukusiza ukuthi okay asenze right ngala uma kuukuthi into engekho futhi emlomeni esesiswini uzobona futhi ukuthi okay mhlambe wena usayi ngale okhona enye inkinga ekhona silungise kahle lapho so futhi ke iphunga nalo ungaliyela kudokotela noma esibhedlela ungaliyela impela udokotela kwakhulazi wamazinyo uqale khona enye ke iphathe ngizuyithinta ngiyithanda kakhulu leyo kubleeda kwamagums mhlambe nayo ke imbangela nokuthi ngak-avoida kanjani ngeze ngifike lapho sesibona impela ezinye ingane uthola ukuthi iyakhula ihlale nje ubona senibona ngegazi kuloko kuphuma kumagums into esuka ibangela lokho iyazi ibangwa into isikhathi esiningi into elula le ungaquphi wangisho njalo sinayo i-plug le ade sisho i-plug as much as inamagciwane asiza ukuthi kubangeke imbobo ezinyweni khona amanye amagciwane futhi akhona a-attack namagums kanti futhi ungayisusanga ithi ukuqina kube into esithi thatha noma i-calculus ayusakwazi wena uyixupha musu nalokho ke ayihlasela izinsini zakho nje inezinsini zakho sothi ungagcina usunezisini zezinsini into ekhona futhi izini zezinsini ngenzeka hayi bafuthu ngakubeka kanjalo so ngenzeka umuntu ufunda zafe into ebalekile nje esoyiphinda futhi igcizelelo uxuba kabili ngelanga ungalali ngazi sekufuneka ewashini mhlambe ke dokotela ngiyase ngizokudedela manje ngiyafisa ukuthi ke singeneke manje kule yawo ke amazinyo qobo sike sathi ukuthinta eqaleni thina sabantu esikhulu esitshela ufuna ukulikhipha izinyo mali ibhlungu but nina senabantu enethi izinyo lenzani anilikhiphi kodwa niyalungisa ama options akhona ayemaningi so siyesithanda ukuthi imbobo imisi ikhona uyayibona isancane siyakwazi lapho ukuthi siklinele yona sipheshe uma ukuthi sithe kuba inkudlwane siyothinta into esithi umthambo lapha phakathi ezinyweni siyakwazi ukuthi sikhiphe umthambo akukho obhlungu yafana nokuphesha abantu bayaze bethuka but siyawukhipha umthambo siyaliklina phakathi kuleyo ndawo sigcwalise phakathi la khona umthambo khona sithi leyo yini root canal ukusho ukuthi usuhlezi nezinyo lakho awulikhiphile silungisile nje so siyesicizelela ukuthi akusiyona indlela eyodwa yokulungisa amazinyo uthi ukhipha ube nesini kuphela siyakwazi nokulungisa ngibonile lapha nade ngikhona enkandla ogogo bakhona umnyadena 98 uthola ukuthi ubuso bakhona abuthintekile kakhulu lokhu kubuhle nje ubuso ngoba amazinyo amaningi awaphumile so lento yena ukuthi abantu beyigade into ukuthi bephuthuma ukukhipha izinyo nakho kuyayenza no shape yobuso agcina umuntu eseboqoka nje usheshe uguge bese engathi kanti akaqondile uyalenduza no ngiyithanda kakhulu ke lo ePaula ngoba isho ukuthi sabantu abazofundiseka ukuthi akusho ukuthi nje lathi lithi seliyakhishwa ikupho kunye ke ebenegqugquzela kakhulukazi kuyo le yamazinyo so sesithanda ukuthi usheshe futhi uyocheck ungalindi uthi hayi khona ngikuzwayo kodwa awuyi kobheka ufike ngoba sekubhlungu siyathanda ukubona kusakhona okuncane ucabanga ukuthi uyakuzwa nokuthi nje ucheck u6 months uhambe nje uyocheck ukuthi kusa right umlomo usa right siyathanda ukubona abantu kanjalo ngoba siyathanda ukuthi uhlezi unganankinga unokuthi ufike usungalalanga ebusuku so eniyogcina ebengifisa usibambele yona le manje ukubanika kwamazinyo angazi ukuthi lenithini ke nini kodwa nje khona inkosazana yayikhala ithi amazinyo ayabanika ingabisazi kangangoba agcine engazidli nezinye izinto njengama apple athi uyaluma ukuthi bani agcine lume labalahle lapha shaye kunye kwamunye bangathi banika amabemqabula abantu bani lento banika kwamazinyo esukaphi ithini futhi kuyenza kwabanye kuyenza njengayo sisi njengokusho siye sithi i-sensitivity yamazinyo amazinyo awafanike from umuntu nomuntu kodwa ukuzwela uma ukuthi mhlawumbe uphuza into ebanda kakhulu ayisi wesinye isikhathi into ene-acid ukuthi uyazwela so kuya ngomuntu ukuthi i-composition yamazinyo yakhe njani nokuthi abanye banama cracks amazinyweni nakhona kungenzeka izinto ezihlukene kodwa siyesithanda khona into ongayenza nje ekhaya
uyithengela ama-toothpaste khona ama-toothpaste e-sensitivity so uma usheshe uzwele ama-toothpicks toothpaste toothpaste okay ikhona imithi yokuxubha ebhekane nalokho bazi khona laba babenamandla okwakuthiwa nje yonke into yayibuza ngegama labo kuthi hayi Colgate manje ke mawuthi toothpaste wona asathi ukhuluma ngani sazi nje uColgate hayi ngoba ikhampani esihambisana nayo maningi wona ama-tooth futhi kakhulukazi lawa esithi awukusiza sensitivity maningana khona esijwayele njalo ku TV Sensodyne kanti khona namanye wa Colgate Almax kuningi kona okay so ingakho ngisho njalo egade kodwa nosisi makuthi mhlawumbe ulalela uma kuukuthi iwo wonke amazinyo isikhathi esiningi ukona isensitivity kodwa uma uthi ulizwe ezingene elilodwa ahambe yo-check ngoba ngenze ukuthi ilona nje linenkinga cha nangu komunye esisebenza naye lawa abasebenzi wahamba uyoklina lamazinyo wa whitenisha noma ukwenza bemhlophe ibuphi ubungozi bokuthi ke uyokwenza amazinyo uthi abemhlophe ngoba phela sibaningi futhi nakhona lapha eminyangweni wezempilo brown amazinyo kunjaya bese beyahamba beyowenza bemhlophe bukhona nobungozi into eniqhuquzelayo ukuthi yenziwe leyo hayi tooth whitening sithi yona isafe inabo umgozo omncane njengomuntu nje unesensitivity okay uma ukuthi uyenza tooth whitening ine acid nayo lento esiwhitenisha ngayo shuthi wena usumuntu ozozwela kakhulu ngoba vele usensitive so sesingakuthandi lokho kodwa futhi i-tooth whitening ayikho permanent so masiyenziwe akusho ukuthi seyohleze emhlophe njalo chaza ukuthi kuzohamba kuhambe kubuyele esimeni mase yabuya zivakashela futhi nakhona kuya ngokuthi wena i-diet yakhe injani uma ukuthi umuntu ophuza iwayini elibomvu uthanda amakhofi amatiye amnyama ayazwela futhi amazinyo iyaphela futhi whitening uyabuya phinde ngiqalwe phansi uthi upende lento ifana kuyopenda imoto nje impela mhlawumbe kuyothi inhliwe ipende imoto no mhlawumbe ke ngiyazi ukuthi nabantu esesingalithola ithuba eliningi nani imessage nje yenuke esiqukatho suvala ngoba sengifisa ukudedela njengamanje yathi ulindwa anqwabe abantu abafuna ukuyo bakhenika amazinyo thina siyimnyango wezempilo sivulile uyi-December impela kodwa amakliniki nezibhedlela ezinamazinyo sivulile ungahlali nenkinga ekhaya sikhona siyasebenza ungalindi uJanuary sivakashele nje mawukuthi khona okudingayo sikhona ngizofisa ukuthathela ejubane ngiye ngejubane ngiyajabula namhlanje ngibona lensizwe engihlale ngiyibona lapha eBhishi mangithi ngiyayiphosa bisishaya impembe ngisho ukuthi awulangithatha kulwandle kusho ukuthi mfowethu awushethe ubani wakabani usuka kuphi cela ngiqala ngokubingelela ngibingelele abalaleli emakhaya nginibingelele nane studio igama uMongezi isibongo wakwaThonga insizwa le isuka emakhaya kodwa ngokuhlala kakhulu ihlale eLamontville ila yafunda khona ukubhukutha isikhona lapha eLamonti ifundiswa ngusithe uMadiya yona ngithathwa ngifundisa ukubhukutha manje ke ngiyazi ukuthi ke isikhathi lesama holiday nokuyisikhathi la sobona inqwaba zabantu befika eBhishi kuye kwaba neminyakana sibona abantu bengakwazi ukube eBhishi kwamabhishi abevaliwe kodwa njengamanje sizwile umeya ethu sewavule wonke ngithi kusele lodwa mhlawumbe ngalivule noma amabili kodwa wavule wonke amabhishi eThekwini so makuswe kuyilesi sikhathi ungasiqinisekisa ukuthi avuliwe wonke amabhishi kuyabhukudeka nama-swimming pool izulu ethu cha impela ngathi kuvulekile ungasiqinisekisa ngalokho yebo kunjalo konke amabhishi avulelekile avuliwe ama-swimming pool avuliwe ama-lifeguards ayinamba eyanele for ukusave umphakathi absolutely ngiyathanda ke mawukukhulukhulunya ama-lifeguard ngoba sinilandela ngoba sifuna ukufundisa zisukile ezamleko nongoma komtubatuba konkandla abanye basuka koNewcastle khona ngisho uMarathon next basuke eGoli bayakhuluma bathi mara sivele uthi bakhuluma bathi mara manje ke bafikile bala olwandle bayalintshontsha abanye bayalukha abanye bangena phakathi abanye bazoshiya inkukhu igcwele izipeletu kwasha kwacima but uye uthini umyalelo wenu kubantu abeze eBhishi kulesikhathi sonyaka okulesikhathi sonyaka umyalelo wethu abantu esithanda ukubatshela wona emabhishi njengokusho ukuthi sekufike nomari sesigcine sesifunda nesisudu ngoba banokungena endaweni engavumelekile ungena kuyona so siyacela ukuthi umjwetse kaSudu tsamaya ukuthi umacha tsamaya kawufela phakathi tsamaya usuma kwa
So sebathanda ngokufika kwabo ngoba baletha ukuthi umsebenzi wethu sokhipha soloku ubusy siyacela abantu bathi babefika eBish balalele ama lifeguards eBish kunemithetho yakhona eBish so umthetho wakhona owaseBish uthi swima la khona ama lifeguards khona ubona ngani ukuthi khona ama lifeguards khona kunama poles anama flags eli red and yellow so fanele usume between kulo ma flags la engekho khona ama flags kunama lifeguards ama additional lifeguards asube epatrola kulo area so akwazi ukumove abantu from lapho abase la eku safe corner so siyacela ukuthi babalalela abantu emaBish nomthetho ukhona khona ama law enforcement khona ama police khona umetro bayawalk abantu eBish umuntu mayithe eBish ayiphathe kahle manje ke ngiyangibone lapha na ulwandle luqule ukuthi mhlawumbe ungamyala uthini umuntu mayeluza ukuthi hayi engathi lokhu ngiqula manje ngizwe ukuthi kuyaxegaxega nanokuthi ke kudala sakhula thina kuthiwa mawufika kufuneka uqala ukhumula iando iphose phakathi mawukuthi iyahamba ibuyi ungabe usangena ke ngoba kusho ukuthi ngeke ubuye nawe kodwa mawuyifaka yabuya kusho ukuthi manje ziyiqiniso zonke lezi zinto lezi nanokuthi ke ngibona nini ukuthi kuse safe ukuthi ngingaqhubeka ngibhukude. Okay ithina esikubonelayo ukuthi ku safe ukuthi ula kulenda kuyona ngoba usubungazi ukuthi uyabhukuda nje wena owazi ukuthi kwenzakalana ithina esikutshela ngempembe sokubaleka ukuthi kulalela impembe umuntu maqhamuka iwave igagasi elikhulu benyuka nalo bephakama sube bememeza bethi sube belijabulela ukuthi ongathi leba lifter ubone mo lift le motion lapha emanzini ba enjoy so siyakwazi ukubona abantu aba enjoyayo ukuthi lo usa enjoya lo usesenkingeni siyaxineka fanele shethi simphuthume ngoba ngendlela esiqapha ngayo kunama lifeguard esesiwafake emanzini abhukude noba ungathandi once kwa number of people eningi kwi bathing area sifaka abantu emanzini benze lento kuthiwa i water patrol so ba patrola khona abanye abahle lapha phezulu kuma platforms siyabuka okhokhaya suke egoli ezobhuka khona okhokhelwayo eyintanta zabantu ayifane bakithi so sinalo uma lifeguard ukwenza ipatrol ukwenza sure ukuthi abantu ba safe ngaso sonke isikhathi so siyacela ukuthi balalele impempe ngoba iyona indlela esikwazi ukucommunicate ngayo nabantu impempe ngoba sobe bebaningi mashaya impempe then sikunika idirection uba woza ngala ngiyazi ukuthi nama swimming pool avuliwe njengamanje mina ngisuka le emakhasa sisuka noNgoma savele sabona manje sayiphosa singathi kune deep end nelobani end ethile saguliza lapha nasacishe sayikhomba indaba umuphi umyalelo kulaba amaphuli ke manje kakhulukazi izingane yipi indlela yokwenza ngizwile kuthiwa sekhona nabafike izingane lapha benze ngathi ziyaduka kanti benzela into yobagadela kulamatende ahlala kuzo umuphi umyalelo ke ningawunika abazali abalahla izingane lapha eBish ungigoqele nje konke bese ucela nje ema swimming pool kakhulukazi sicela abantu khona ama swimming pool akhokhela khona ama swimming pool free so kula akhokhela ama swimming pool cela abantu bafike nemali ehlukene ngoba ukhokha imali encane so umuntu afike no 200 rand egcine esexabana no cash lapha ngoba ufika no 200 rand sayacela ukuthi bafike nemali eshintshekile khona kuzwazi ukushesha no line swimming pool ukhona i deep ne shallow so kubhaliwe lapha kuthiwe la ku deep la ku shallow so umuntu mengaboni efike eJomba lapha akhona ama lifeguard akwazi ukumtshela ukuthi yanga la ngoba bebona iage bebona ne-weight sometimes umuntu simdetermine nge-weight nange-age ukuthi okay lo uzoba senkingeni masimbeke ngala so ema swimming pool ku safe kakhulu nasezingane niphosa aphi nje lezi zethu zemkhaba hayi ndoda umkhaba wakho ongene ngala nezingane ke siyacela ke izingane abazali bayigade kakhulu kunabantu abasebenza lapha ekuthiwa ama child minder lapha kuma child minder khona amatende amaningi ibeach nebeach linetende la ufika khona ingane ifika ifaka iarmband ibhalwe igama layo ibhalwe inamba yayo umidukelene nomzali iya laphana siyakwazi ukufona sifonela umzali sithi ingane yakho isila lapha yake khona ama chips ingane mazikhala zinikwa ama chips nama danone so umzali angathathiki ingane la thathi advantage seyiphosa lapha athi vele izodla lapha ingane yami etendeni othi ngathi ngenze ngathi lahlekile babe beach ubani lokugadela ingane shuthi ngivele balise lapha qhubeka ibhukudele azoqhamuka seqhamuka ngezikhathi so siyacela ibe nearmband ingane iye ematendeni kulula futhi ukutholakala kwengane misidukile ngoba ufika uyifuna kuma lifeguard or kuma law enforcement or kuma amaphoyiseni siyakwazi ukuyigcina ingane until abazali bayithole ziyatholakala masidukile nanga umuntu sengiyambona yankuliza liyamthatha ulwandle lehamba naye ngigijimeni ngiyomthatha noma nenithi asenze njani ukusiza umuntu osuke seyibone ngaba nenkinga umuntu uma seyibone enenkinga esenkingeni siyacela ukuthi aphakamise isandla ngoba abantu bebaningi
kodwa uma ephakamisa isandla siyabona ukuthi lo usenkingeni or uma engaphakamisa isandla siyambona ngokuthi aflathele ulwandle aflathele amawave esebheke ngala abablishe sibona ukuthi usesenkingeni or afloat ziningi indlela esikwazi ukubona ngazo umuntu uma esegwiliza so ngendlela esesifunde ngayo sine experience ngayo walo msebenzi akekho umuntu ogwiliza sikhona sisebenza minute elilodwa nje umlayezo ongawunika abantu base South Africa bazobeza eThekwini eBhishi. Ngiyacela abantu base South Africa ukuthi mabeze eBhishi indawo yokujabula indawo yokuzonwabisa umuntu bangafiki bedakiwe eBhishi kuba nzima kakhulu control abantu mabephuzile bedakiwe abakwazi ukulalela siyacela abantu bahlukanise unyaka kahle mabeze emabhishi njengoba sekubhizi ukushisa kanje eminyango wonke umuntu ucabanga ukuze eBhishi kodwa beze ngendlela eright babehave eBhishi basilalele ngoba into ekhoza idrowning nokugwiliza kwabantu kungalaleli kwabantu Fike sibakhiphe masesama njengoba singena imabhisha avula u6 to 6:30 sifike sibakhiphe sibese siyabagada ke manje sibancenge ukuthi godukani nathi sesifuna ukugoduka uthola ukuthi abantu abasafuna ukugoduka sigcine nathi seshawa izikhathi phela sihlala emalokishini sihamba ngamateksi abanye bethu sigcine sesihambile ke manje sesiphindile emalokishini abantu bathatha advantage ukuthi seyihambile ama lifeguard sesiyayidalela bagcine sebengena sebegwiliza ngaleyo ndlela sithi siyafika ekseni kuthiwa khona abantu abeshonile khona abantu abeshonile ke ngafika nami ebusuku lapha kukhona abamkhiphayo sebemfaka lento ezicwebezelayo bondawo segudukile athi ke asisifisi isimo esijalo ingakho siqwashisa nakhona la isikhathi esiningi mase begulizile babuya sebezoba uhlupho la kuthina ke senibathathile nibalethe ezibhedlela zethu kuzogcwala abantu abagcwele amanzi esiswini yabona amanzi esiswini kufanele ugcwele amanzi anosawuthi esini kufanele umuntu fanele bampompe mamenze yonke lonto asifuna ukufikelela lapho so abantu sicela bayiphathe kahle emakhaya nokunye mfuna ukuthinta abalaphi bendabuko uma befikile sicela bafike babuze kuma lifeguard ukuthi yike plus ngenza khona umsebenzi khona zikhona indawo zabo abanikwe zona umkhandlo uthiwa la yenza lokhu la wenze lokhu nabafowethu ababrayayo engifikela khona ngithola izinkukhu lezi ekhiphe zonke izipelede babehluphile abantu bevakasha nje ngibahlohlozisele ngibahlohlozisela ngisahlupheka impela uthola inqwabi hayi banazi indawo zabo lapha endabuko kuvumelekile nje ukuthi bafike ubusathi nalaba ababrayayo abafethu ababrayayo zikhona indawo zabo zokubraya ezilapha phezulu amabhisha phezulu oThekwini country club kunama braying stand amaningi inqwaba ama braying stand kula ngenzansi amabhisha kubraya kuwona so kuze ungabi nankinga nomthetho unyukela ngasenhle eCountry club uyojabula khona ubraye wenze yonke into hayi wona amabhisha sibonga kakhulu mfowethu ngesikhathi sakhe sinika sona siyazi ukuthi ke siwumnyango wempilo kuba khulu ukuxhumana nani ngalesikhathi ngoba baningi abantu enithiwe sesithumelela kwi-ambulance ekufanele sibaphuthumise esibhedlela kanti singaku-avoida masibaqwashisile abantu kuse-L sibonga kakhulu ibe namaholide amahle enhlukanyaka njengamanje-ke sengizosuka ngejubane elide ngiye lapha kwi-Facebook page yomnyango ngithathe nje abambalwa nkosi yami kulaba abangenile befisela abasebenzi bomnyango wezempilo uNcebejane omuhle uBongs Mumbo uthi kubo bonke abezimo eziphuthumayo bosizo lokuqala eKZN Paramedics ngene kahle unyaka nomusha kuhlo uBongs Mumbo Ngunezi uMando sicela ukuthi wadla VMH impela ke kushuthi ke uyababona lapha ya esithombeni abasebenzi bakhona lapha ya eMqenge CH Simelane Mzukulu kaGedenge uthi ucela ku Sister Nelly Buthelezi eMason Clinic Merry Christmas and Happy New Year Sondiya ngale kokuchitha isikhathi angene kwintokazi le esinayo sizoxoxa nayo ke manje esiwa ka strategic health ke unyelo hlaka la eMnyangweni wezempilo lusibhekelela kakhulukazi izifo lezi ezithathelanayo nezifo ezamahlala khona nezifo ezihlukahlukene ingakho ke simsondeze namhlanje ngoba bahlale bekhala bethi mani lethe umuntu ozoxoxa ngoprep noPEP nalezi ezinye izinto ngathi ukuthi uPEP angazi into omnye uPEP wesithathu kodwa nje nawo kama morning after lawa nimlethe isikhathi sibesincane kanti izinto zenzeka usuku nosuku safisa ukuzazi siqonde kahle kanti ngale uchitha isikhathi ake sikubingelele dadewethu usithethe ubani okabani wenzani la Mnyangweni wezempilo ngiyabingelela igama lami nginguPetra Zama wakwaMthembu kwa strategic health programs kwa HAST kakhulukazi ne-HIV/AIDS okuyingaze kube ilokho sithi high transmission areas lokho involve i-community yethu LGBTQIA+ kuba ama sex workers kuba ama taxi industry
farm industries. So all the areas are high transmission in terms of HIV. Then ngiphinde kuba ama STIs, izifo zocansi, kubo PrEP nama condoms. Yes. Ngiyabona ukuthi uyishaya zonke lezi zinto ezizosivikela ekutheni 1 singedlulelwa igciwane lengciwazi, 2 ugcina ungadlulelwa amagciwane futhi ezifo zocansi, 3 ugcine futhi ungakhulelwanga. Kubuye ngathi kuyicluster yalezi zinto ezisiprotecta nje ezifweni zonke zocansi. Mhlawumbe siqale la kwe condom. Kubaluleke ngani ukuthi abantu siyazi ukuthi sikusho njalo lokho abantu sebenzeyani kahle ngesicefe. But kubaluleke ngani ukuthi umuntu asebenzise condom? Sebenzisa icondom kubaluleke kakhulu, ngize ngicimeze mangabe ngikhuluma ngaleyo condom. Awubake. Ngoba icondom ucimeza mawenzani? Mangikhuluma ngendaba yecondom. Oh, ngithi uthi uyacimeza, okay, no. Ngezwe ukuthi umuntu mayicimezile kuba ingane yomfana manje ngithi ukuleyo manje ilokho impela kungicimezisa ngoba sibalekela yona le yengane ezingahlele ongayihlelelanga. Absolutely. Icondom ivikela izifo zocansi ezingozi kakhulu ezinhlobonhlobo engihlale ngikhuluma ngazo la. Ivikele iHIV, iHIV isifo socansi. Icondom ivikele ukuthi uthi usathi uyafunda mhlawumbe use university ufuna ukuba ne degree yakho usukhulelwe awusakwazi ukuqhubeka nezifundo zakho. Icondom ivikele izingxabano zemindeni zokuthi mhlawumbe ubaba omdala ulale nengane encane kanti iage ayikavumeleki. Then usuyimithisile futhi lengane sekunezingxabano ezisukayo. Sungaboshwa futhi nasejele. Okunye ukuvikelwa kakhulu icondom esikushoyo ilento ekuthiwa cervical cancer. Abantu abangayinaki. Uma usuthole ukuthi une HPV, human papillomavirus, wangayisebenzisa icondom iyadlula icancer yesibeletho ugcine ngesinye isikhathi usushona. So kubaluleke kakhulu ukuthi usebenzise icondom for ukuvikela konke lokho, unwanted pregnancies, unwanted STIs, HIV and AIDS, nje izinto eziningi esingayibala evikelo icondom. Yes, icondom ibaluleke, ibonakala ngathi ayibalekile. Kodwa ukubaleka kwayo ngize ngisho kubantu ngithi abantu abaningi abaphumelela emhlabeni baphumeleliswa ukuthi ngesikhathi benza izinto ezabo babezenza begqoke icondom. Ngoba kangangokuthi sesithi khona le kokuthi abantu besilisa siyafisa ukuthi sibe honest sikhuluma izinto ezamaqiniso. Khona abantu besilisa laba abashadile uthola ukuthi uke wathi kuyontshontsha eceleni kodwa wantshontsha engayigqokile icondom iqhamukani lapho ingane usuyabhidlika umshado. Kodwa kuba ubetshontshe ngecondom ngabe umshado awubhidlikanga. So ivikela izinto eziningi icondom. And ngicabanga ukuthi asikaze sisithola isikhathi sokwenaba kakhulu sikhuluma ukuthi ubungozi obuningi nje emhlabeni icondom iyabivikela. Ngoba kwesinye isikhathi khona lento ukuthi samaZulu, khona lento yobusoka ukuthi nje kubuye kube ukuthi emakhaya noma singakhuluma nganani ukuthi ungabi yisoka kodwa emakhaya isakhona into yobusoka. Kodwa uma ubile nentombi ezu10 wasebenzisa icondom kuzona zonke uphephile nazo ziphephile. Kodwa mawunazo wangakhondomize kuzona zonke zo10 ayiphephile. Mase zo10 idlulisela kwezinye kwabanye abafana abawu10 nabanye badlulisele kwabanye ukubhebhetheka ke kwesifo sengculazi qhamuka kanjalo nama STIs. Ngokungayigqoki icondom. Sizwe kakhulu ke abanye bekhala ngokuthi ngaqhunyelwa icondom. Ngithe ngiyadlula kwezinye izindawo neMelmot. Ngizokuthi wesiqhumane lokho wesiqhumane ngithi wesiqhumane wenze njani? Kuthiwa hayi baba wakho wakhala ukuthi kwaqhuma icondom. But ke lento yokuqhuma kwecondom iyinto ethini ivikelwa kanjani ukuthi igcine ingaqhumi icondom? Condom inendlela ebekeka ngayo. Sesiqhuquzela ukuthi icondom ayizwani nokuthi ishe kakhulu isikhathi eside. Khona abathanda ukubeka ama-condom ko dashboard beyimoto. Ngesikhathi ilanga nje baliphuma nje kuyisama liphumela kwicondom isihlale isikhathi eside ku dashboard. Ngesikhathi uyayisebenzisa isiyaqhuma ngoba inendlela la efanele ibekeke ngayo. Yes, nokuyifaka ephaketheni kanti uzohamba isonto lokho ungayisebenzisanga. Ukade ifaka ephaketheni kodwa lakho ulibulishintsha nje iblue ufaka ephaketheni same condom busoyisebenzisa ingaqhuma futhi leyo condom. So adala ukushisa kakhulukazi ngoba umzimba wakho une temperature isendela yes. Ngazenye insizwa mina ekwakuthi makusalungiswa ithiwa kusawulandwa izingane endaweni ethile. Ithi awuthi ngibe ngiyifaka ibiyifaka kodwa iphuma imoto yoyilanda ingane siyigqokile vele icondom. Eyabesifazana ungayifaka icondom. Uhlale nayo mhlawumbe u8 hours before uyocansini. Eyabesifazana. Ngoba yona uyayifaka isafe, isecured la
but eyabesilisa awukwazi ukuyifaka uhlale nayo. Yes, abantu besilisa fanele uyifake ngesikhathi uzoyisebenzisa. Nokuyistora kwakho futhi kubalekile ukuthi ukhumbule ukuyistora. Ungathi nje mawungabe ngiye ngithi ngoba uDecember sinama cooler box. Ube ne cooler box nje yakho encane ozofaka yona ama condom isikhathi kufakwa ama ice nani ubufaka ama condom akho la uwa store ehlala kuyi ice khona ezohlala nje estorekile ngithi siyahamba seyinqwarini uyayiprepare lapho hayi ukuthi nesiqiniseko sokuthi uzoyisebenzisa kodwa ngesikhathi qhamuka into enobungozi yena ke kwakuthi kusuka yabona ukuthi ibhasi liyasuka kaNongoma abeyifaka hayi cha lothi lifike eThekwini hayi impela isiqeqeqeqe isuke izoqhuma ke makunjalo iyona ke manje kulaba bathi angimuzwa ngiyacela lapha emakhaya bakwethu sizama ukusizana la ngalento abantu abanegative ngamakhondom kanti siyabona baningi abantu abagcina begula so sicela ukuthi masixoxe amakhona abasensitive basixolele nkosami umnyango wezempilo okwethu nje sibuye sithinte nala abantu abangafisi ukufinyelela khona umuntu othi ke angimuzwa mangingayifakile ikhondom ayive uthini umlayezo ayive imnandi isex yecondom mhlambe it's because ngikhuluma from experience nje mina ngikhule ngisebenzisa yona nje that's why ngila ngikhona that's why futhi nginabantwana abancane ngibe ngimdala so icondom does not change ibumnandi bocansi akuyishintshi ngoba in fact kwenza kube mnandi kakhulu ngoba lubricated angithi so inale extra lubrication so iyashibika kodwa cha mhlamba ke ngibuzele leinsizwa lezwa ngiyabona uchaza ngokweside labesifazane lubrication naye lensizwa ethi hayi mina ngimuzwa nje mangifaka ikhona cha umuzwa kahle ngoba indlela ikhondom yakhiwe ngayo yakhiwe lokuthi inamathele ingakhozi any effect kwisitho sosilisa sangasese so in insertion or excision in fact kumuntu wesilisa ikhondom yenza ukuthi kulaste longer yes so ke kuthiwa ufuna umuntu wesilisa adle noma yini noma enze noma yini ubothi nje hayi lapho ke ngizobona bonke ke kusasa bazogqokile cha ngiyabona it can extend if umuntu obuwenza maybe one round or 2 years i-condom can help you to extend that period because ikwenza ube na extra sensitivity and i-assista isitho sakho sangasese ukuthi sitshikize sizizwe ngazi ukuthi senze enye into lumnandi kumuntu wesilisa ucansi necondom hayi wazi wasikhulumela manje ke ngande ngokuthi ke ngigcile kakhulu ake sibuye ke manje bahlale besicela bethi uprep mawufikile uyawunyanyalata nje bese uyisheshe uyaphuma awusicela yini uprep usebenza makwenze njani uprep iphilisi esidlayo uma si HIV negative sifuna ukuvikela ukuthi singatheleleki ngegciwane leHIV so uprep udesignwe uwenza nje uTailor-made just for HIV prevention so awu prevent ezinye izifo awu prevent STI awu prevent okunye prevent HIV kuphela so ukuthi siwudle uprep sisuke sifuna ukuthi singabi nalo igciwane size kube ukuthi siyakhula mhlambe siyofa singawadlanga ama ARVs lawe treatment uprep uyiprevention kahle kahle mawumuntu nje oyithola sometimes ubuqhuzuka ingasebenziseki icondom kakhulu wazi futhi usano partner abaningi nena uqhuquzela uprep lo muntu yes uprep usuqhuquzela kakhulu kazi kubantu besifazane iyouth because iyouth iyashesha iyagijima negazi lisuke sagijima so siyagqugquzela uprep kubantu ama sex workers kakhulu also cause angithi wena usungenile nomunye and imali baningi kwesinye isikhathi masizwa thwa kuye khona ofika nemali eningi athi mina ngicela ungangenzi ngecondom so kanti mawuprep ke kuzokusiza lokho ukuthi maye positive uclient wakho engayifuni icondom wena uprep usukuvikelile ku-HIV so siqhuquzele kumabhungu insizwa yabo kakhulukazi nje bayazi la besishana bingoma sengaze ngabajoyini ngipromoter wona uprep ukuthi enene cause siyazi ukuthi kufake kushawe ingoma khona neintomba ngithi so ishawe asazi after ingoma isiphelile kwenziwe sesithi nje abawudla ngane seqhusha umbilizi sezikhona abashawece so uprep uvikela izifo ze-HIV sicele futhi lokho masikhulumisa lolu double sensitive
abazali bayalisaba ukukhuluma bese kuthi umnyango wezempilo kube ngathi uhulumeni ungenzi nathi siyacela njengoba selikhulumisa siyathi sensitive liyazwela kabanye abantu kodwa siyacela siqonde nje ngqo sikwazi ukuthi silikhulumise futhi masisuke sikhulumisa izinto la sisuke singasho ukuthi sesigqugquzela abantwana abayeke izinto eziright ba asisho ukuthi abantu abaqala ukwenza ucansi but sesidila nalaba asebeqalile ngoba bafika ezibhedlela zethu sebegula bafika ezibhedlela zethu sebekhulelwe bayafika ezibhedlela so ingakho ke thina sithi ke asikhulumisa nobu prevention is better than cure so ikhona into yokugconana kuthiwa leli philisi leli ngifike kwenye indawo ukuthi awufethu awungijele leli philisi lakho ngifuna ukungena manje isikuni manje kungazi ukuthi iphilisi oliphuza nje manje bese ungena isikuni ithini iprocess yalo ngoba ngathi awuvele usugqumela ubugulu kudela kune process yalo ebhethu uqale ulenze kanje thini iprocess yokusebenza no prep process ka prep ilula fanele uqala uprep kodwa uqala ukuba uvikelela after 7 days usegazini lakho okay so kufanele ngophuze izinsuku eziwu7 njalo nje ngosuku ngiyakingale ukuma ngoba abanye bayitshela kufanele uphuze mase uzongena usuyocansini kanti ufuna ukuphuze nje kube iphilisi ophila nalo izinsuku zonke kodwa lize liqala ukusebenza after 7 days mhlawumbe uyiqale la iqale nje kumele uqale ucheck phela ukuthi likhona negciwane noma likho before futhi uqala njengoba bese ngishilo kubantu abalalela ukuthi iprep owabantu abavela aba-HIV negative okay so uma ungacheckanga ungazazi status sakho kusho ukuthi fanele ucheck eqala ngoba uma upositive sesikufaka ku-treatment vele khona nayo treatment akunankinga akunabungozi akhona ama-ARVs for treatment but uprep is for prevention so owalaba abangakalitholi kodwa kubalulekile ukuthi balidle 7 days full before uwenze ucansi olungaphephile ngoba kushuthi suwe selisebenza egazini bafethu ke lento yokutshelekana ukuthi uthwena nje hayi ngoba udla uprep awunike ngifethe ngiyongena lapha ayikho leyo nto leyo ufuna ukuphuza 7 days emva kuba futhi usuqonda ukuthi awunalo igciwane ngoba uphuzwa abantu abangenalo igciwane so ngiyathemba ukuthi icace kahle kakhulu le icace kahle kakhulu siyobuye sishaya ngelinye ilanga icon development le abantu engicabanga ukuthi sebeke bayizwa ngama conference kodwa ngicela abantu bangayenzi ngoba abakayazi kahle le to event driven prep u-event driven ilokuphuza amaphilisi awu2 bese usuplanning uzokwenza sex then you do sex and then you take another 2 and then you take 1 which is 5 kodwa ngoba iyaba confuse abantu ngoba sebeyizwa ngo social media ngicela bangayenzi ake beme sesihlale kulo 7 days wethu ubekezela u7 days isifuna ungashayile uphuza after 7 days usungasigunda ke emva kwalokho and u-event driven prep ngicela ukuthi ngithi nje kancane ngawo u-event driven prep njengoba abantu sebewukhulumisa sebewazi awuwona wethu thina umphakathi o general population u-event driven upromothele kakhulu la besithi ama-MSMs abantu besilisa abalala nabanye abantu besilisa because there is a reason why sawuqala ngoba it's a high risk so ngicela thina somphakathi sime kancane ngalo event driven ngicela nje sihlale kulo susho ukuthi 7 days then uthatha every day ke ungawu default ulidle nje zonke insuku philisi lakho lihlale egazini mawusalokhu uqhubekile nokungena ocansini olungavikelekile kodwa futhi mhlawama siwazi ukuthi hayike manje sengiyemisele senginomuntu esengimzwile ukuthi yilo engihleli kuyena sengiyamshada ungama ke futhi kule nto uprep ke it's i-drug elimnandi ngoba wena uzibonela impilo yakho ukuthi manje ngiyawudinga uprep so uyazibona ukwi risk usathi uthatha kodwa mawusu usuyibona futhi ukuthi hayi ngiyahleleka manje na umuntu sesithestile nayo negative nami negative i-status ziyafana niya decide nobabili uyawuye kuprep ngaleso sikhathi kodwa uza kuthina kuqala khona so advisor simcheck nokuthi uma ususuyeka khona ama counseling ne advice esizonika nibabili as a couple kunjoba seniyeka lo sekuyeke ku prep this is how you behave be faithful condomize and sub nabanye partner be honest to each other sesinika lokho ke nokuthi enene igciwane is very fast ukuthi enene lingene komunye so asigqugquzela ukuthi manisanda ukungena ukuthandana sisanicheck mhlawumbe omunye ku window period for 3 months seniyawuyeka straight so kubalule ukuthi niqale nibone izekuthini mosifuna ukuyeka ku prep uyeza ungayiyekeli uyeza kuthina siku-advise emtholampilo ukuthi usungawuyeka kodwa gada u1 no2 no3 no4 ngisalo minute elilodwa kuwena ngicela ungiphe ukuthi ke upep yini
uPrep ke uhlukile kuPrep. uPrep uno R, ngicela sikukhumbule, uzabe no R omncane. uPrep which is PEP. Enye futhi prevention nayo. Kodwa ke leyo eyalaba bareshiwe. Okay. Shoot ama assaulted victims. Yes. So now ubalekile ukuthi ngesikhathi ureshiwe uphuthume kakhulu sikubiza ngeemergency kuyaphuthuma. Okay. Ngesikhathi ureshiwe uhlali izinsuku bese uya decide ukuthi ayingisayo report ukuthi ngireshiwe. Ukuthi uhlelo insizwa ke nifike into wazi ku rape. Kuyenzeka ngisho kuyenzeka nje akukuhle kodwa kuyenzeka emphakathini yethu. So sithi ngesikhathi umuntu osifazana ubona ukuthi usebungozini usunukubeziwe. Phuthuma uyothola uPrep because uPrep uzovikela ukuthi umuntu uzomuntu kanti HIV positive lingadluleli kweni igciwane. Okay. Kuyasiza futhi nokuthi check ukuthi awukho nengozi not pregnant. Okay. So that we give you options esingesiwasho ke la so batshela emakhaya ukuthi maphi lawo ma options. Kodwa nje leli olichaza uPrep lokuthi mina ngizothi mhlawumbe ngeke ngisho ukuthi rape kuphela. Khona ke nalona nje ukuthi njengoba usachaza icondom ivele njenganomjito oyifaka bese asuka bewuyilanda ingane kusazoyothenga utshwala useyifakile. Asethe uyangena ivele iqhume. Yes. Manje ke mayemqhumele naye angakwazi ukuthi awulisebenzise. Yes. Naloko futhi automate wahlangana nomuntu kanti sebedidisekile sekuphuzekile eclubini. Mayesethi uvuka naye ekseni hawi bashaya isikuni. Uyakwazi futhi ukuthi aphuthume ngithi naye alento and embona cha khona ukukhwehlela la khona phela hey ngeke sengenza ngizobuthi ufa lapha kunjalo ngifuna nje ukuthi quickly to say ukuthi kubantu besilisa nabo asibacwasi kuPrep noPrep kubaleke ukuthi nabo beze ngoba kujwayele ukuthi kuba abantu besifazane yes kujwayele ukuthi kuba abantu besifazane so nomuntu wesilisa best condom yes siyawuthatha kube iyona ucansi kade udidizela kodwa nowesifazane sicela ukuthi mangabe kade mhlawumbe edakiwe wenza ucansi aphinda athi mayothatha uPrep acele ne-morning after pill yes to prevent both i-HIV ne-pregnancy. Okay. So angazithola ukuthi uprevent HIV kanti futhi upregnant. Hayi ke wena ukahle ngoba ngikuthola njalo mangudinga njengamanje ke sesizofaka inhloko yomnyango khona la ake ngithathe nabo abambala akabafisela ukuthi ke kube ne-crossover emnandi emnyangweni wezempilo uzama wandla Mphazamisi Inkosi ngicela ukubonga ihluhluwe kanye nomsebenzi nginezingane eziphilayo kungenxa yokuzikhandla kosister bakhona Nhle Nyama nomphathi wasehluhluwe clinic emseleni kuqala esangweni kuyophuma kodokotela nibizelwe kulento kusho uzamawandla Mphazima Nkosi siyabonga Gumede ngifisela unyaka omusha uDr Mabhida wasehlengisizwe Hammersdale Mpumalanga Township angeke ngisikhohle isineke nothando khipha ngigula ukufa ngithi nje umusa kaNkuluNkulu ube naye njalo umduduzi Masango uthi ngiyabonga ngicela ukufisela bonke abasebenzi basophansi clinic uNcebejana omuhle nophephile ngaphansi kwesizwe senkosi uJobe kumele bazi ukuthi ke babalulekile baqhubeke nokuhlenga izimpilo zabantu kuzothi ke uDolph izikhulele emakhoba uthi Sister Sundays eLamontville Clinic her service is the best ever umfisela ukuhlukanisa unyaka omusha omuhle uTemaswati esichaka esiqheqhenyayo esitiqhenyayo Shongwe ngifisela eFaye Clinic neApple's Hospital okuhle kodwa nje baqhubeke basiphathe kahle Sister Khumalo Emergency Department Dr Pixley uyafiselwa naye uThabiso Ngcobo ibona ke naba kade sibathatha njengoba ekade elentuzini njengoba ke simukela njengamanje inhloko yomnyango HOD sizongena naye siyacela ke bandla ukuthi ke sikhumbuzisa abalali bekhaya ukuthi igama lohlelo kznl.gov.za silishaka mnandi kakhulu la sila ePixley Hospital namhlanje nalapho ke sidudula khona ngale uchitha isikhathi asibingelele inhloko singabe sisaqhawula nokuqhawula ngenxa yesikhathi ekuthiwa sidiwe yileyo nto leyo inhloko yonyanga sithathe sikubingelele asibingelele maphisa ngcono wabe ngekho la manje makukhulunywa ngaleyo nto akumina sibingelele nakubabukeli sibingelele nakubalaleli nethimba lonke ke sibingelele awu siyazi ke inhloko yomnyango ukuthi indaba okuyiyona ebukeka ngathi ke ithathe isikhathi esiningi kuleli viki sinibonile nilapha na kuyiformer King Edward Hospital nokusokwaba imcenge njengamanje nala kade nimukela khona abantwana baka Christmas befika ungakusithatha usibeke ukuthi kugcine bebangaki abantu la kwazi ngezilo kuthiwa kuyakhalwa ngeTheku engathi anenzi kahle la eThekwini izingane ibencane kakhulu eyifikile cha sicelile kumeya ngoba uzokhumbula ukuthi sise Victoria Mxenge bekukhona nomeya weTheku ubaba uXaba
sacela ukuthi uma sibuka i-statistics ngaleso sikhathi sikhona esibhedlela bebe u47 abantu ebesebezela. Yes. Kodwa manje iTheku liphatha 4 million people out of 12 million. Cabanga. Bebe u4 kuphela. Lokho kunokuvilapha okuthile. Hayi ngeke. Manje samcela ukuthi akaphuma ayobona mhlawumbe ukuthi noma kuvuselelwa ama-hostela noma uyabona kodwa kuchathwe nje kusetshenzwe uyabona ukuze kusebenzeke. Mina abantu babehambile eThekwini bale emakhaya. Ngiyasola ukuthi li-empty iTheku akho muntu. Iyahlupha ke yona Maphisa ngoba eKZN iTheku liyigoli lase KZN. Manje abantu mabeJoja basuka eThekwini bese beya kwezinye indawo. Bese kuba khona laba basuka eGoli ke beza ngapha. Kodwa khona ikhona lenkinga kufanele ingathi soji. Sobuye sicela nasePix lengathi bangazivulela imen's clinic. Khona le ndawo kuthiwa i-ladies house. Twabakhala senivilapha kakhulu abantu besilisa ninakho ukuvilapha nje. Hey kona ziba khona inkinga kodwa ukuvilapha kugcina ku both sides bese akuba ukuthi siqinisa la ngasekudleni lokhu okwakudliwa abantu abadala. Ngiyavilaphisa ke kubo bonke babili. Uthola sekudlekile. Indaba ke ebe serious engibone ithintwa nakuma province ahlukahlukene Dr Shibalala ileyo khulelwa kweingane engaphansi kweminyaka. Enye ama province nyeMpumalanga kuthiwa ithola ingane engaphansi no 13 years nokuyindaba ke silokhu ikhulunywa ke manje ukuthi engathi kufanele beboshwe abantu abakhulelisa ingane esencane but nala KwaZulu-Natal libe khona lapha nalapha yala bekuthola khona abantu abangephansi kweminyaka ebekelele ukuthina sebengaba sesimeni sokwenza ucansi betholakala bekhulelwe. Uthini ke kuthini ukuphala kwesifundazwe ngaphansi kwalolu daba? Baphisa iyahlupha le teenage pregnancy. Absolutely. Ikakhulukazi ngoba yenzeka ngesinye isikhathi because of what is called incest. Okay. Lokho kuthiwa uthola ukuthi umntwana urapewa umuntu wasekhaya noma irelative. Lokho kunemthelela eminingi even clinically ngoba kungenzeka ama genes are weak kulomndeni ahlangana odwa bese kuphuma ingane engeyinhle. Now khona lezo inkingi. Okwesibili kube ileyo ukuthi umntwana afike arapewe bese ikakhulukazi endaweni zasemakhaya bese sithi sesixoxile njengomndeni nixoxene kwi-future yeingane ezimbili engasekho uyabo. Eyesithathu bese izoba ukuthi ngokokuvama akabe sababiki ubaba walengane. Whether ubaba ubengangaye untombazane noma ubemdala akabe sababiko okuyinkinga kakhulu. But clinically leyo nto isho ukuthi amathuba alomntwana ukuthi abelethe nge-cesarean section ukuthi ayohlinzwa makhulu kakhulu okusho ukuthi umsebenzi la kwa health uyanda okusho ukuthi futhi lo mntwana kufanele ahlale isikhathi eside esibhedlela okungasho futhi ukuthi lo mntwana osuke ezobeletha kungenza kube oqala ukugcina lo mntwana. So ziningi inkinga ezihambisana nakho. Okunye okuhluphayo ukuthi sake sakubheka ke siwumnyango wezempilo ukuthi asibabophise labantu ekuthiwa una 60 ulale nengane na 10 years. Inkinga yakho ungqongqoshe umdodovu. Ungqongqoshe ngizwile ukuthi umdodovu maye ngaba worried ngoba nami ngikuthe ukukhanya lapha. Awukona ubushala ingane. Yabona ukuthi ngathi ngiyasondela komdodovu yabo. Kanti cha inhloko ubuye usondele nawe enganeni kanti. Hayi umdodovu ngathi bekushiwo lapha basondele ingane. No hayi mina ngikhehlele right umdodovu wena uyinsizwa wena. Hayi yabona ke siyezwana Maphisa bengithe uMC kodwa sengiyezwa manje. Now uMC ke uthi lemdodovu ayiyeke lento eyenzayo okokuqala. Okwesibili noma siba encourage abantwana nemindeni yalabantwana ukuthi bakureport ukuthi nanga umntwana esecekelwe phansi ilo wababa. Inkinga ke isikhathi esibanayo uthola ukuthi uma sekufuneka azoqhubeka nama clinic lawo sithi ama ANC clinic. Okay. Uyichaza kahle kwemisile ANC clinic. Akabe seze umntwana. Noma uthola ukuthi ufika ngesikhathi sokugcina sekuyinto ephuthumayo okwenza ama complications abe maningi ngoba bebalekela ukuthi uma thina sithe sizohamba siyo reporter kwi justice system siyo reporter kwa social development siyo reporter ku South African Police Services lo mntwana kusho ukuthi ngeke sondleka ilo wamuntu omkhulelisile. Lokho kusigcina ke sisenkingeni noma sifisa ukureporta akube kusenzeka ngendlela kodwa khona kuyinto ekufanele ukuthi ireporte. Uyabona nje ngapha kaMhlabelengana sinama cases amaningi abantwana
othothi bayasaba ukuza eminyangweni wezempilo ngoba besabela izimo ezifana nalezo bagcine besebenzisa enye into yokukhipha isise ekuthiwa umuthi wamagundwane otholakala kulezi indawo kusuke kukholwa khona ingane eziningi seyishonileke ngenxa ngoba uthi yena ufuna ukubulala kusesifini ugcine kufa yena futhi uveze inkinga ezimbili ke Maphisa kusho ukuthi kungafa abantu ababili kungekho sidingo okokuqala okwesithathu kungenzeka ngafi lo mntwana but abe na complication yalo poison osudliwe umama kodwa okunye okubi Maphisa ukuthi sekwenzekile konke lokho lemndeni emibili kuyenzeka isalisilwa okusho ukuthi ukulwa kwemndeni akuzuphela ke manje kwi future yekhaya sinezimpi zayigodi nayo ke inkinga esiba nayo cha hloko eminyango ngiyazi ukuthi lesihloko lesisihloko esishisa ibunzi kakhulukazi ke esiraiswe kakhulu yiwo wonke ama province mhlambe ke imessage yakho strong ongakuyithi uyidlulise ingathini ngoba ngifuna nje ukuthi ngaphambi kokuphela isikhathi sethu lapha siyibuke nalendaba sizwa kandle benye kuthiwa ingathi yabuya le covid kodwa ke akusigoqele nje kafishane le eyelentuzana ukuthi ithini nanokuthi message yene strong nohulumeni ithini njengamanje Maphisa siyafisa ukuthi kubantu abadala abafisa ukuzibandakanya ngokucansi abaye kontanga yabo absolutely ubugwala nobugwadi abungasondelele ingane mhlawumbe singayibeka kanjalo izingane ezincane siyafisa ukuthi I understand ukuthi ivalue yempilo yazo ayilingani nalo 5 rand we airtime osukunikwe ile ndoda noma le cellphone osukuyiphiwe okwesithathu unekusasa kufanele ulibhekelele ngakho bheka ikusasa lakho ufocus kulo ungafocus kuloko kwamanje ifana naleyo ukuthi udaka ungabisazi ukuthi ubulelephi uyavuka ngakusasa kuthiwe ulalile nomuntu wesilisa kodwa wazi ikakhulukazi abantu besifazane siyafisa ukuthi naloko engathi kungayeka ngalo 3 seconds osele iqiniso ukuthi uCovid nawo ungathi usukhona endaweni eziningi bayababaza kuthiwa engathi uyabuya uCovid nanokuthi ke ungathini ukubaqwashisa mawuthi ubuye ngempela awukazi uhamba uCovid Maphisa into eyenzeka ukuthi abantu abazange beseza kakhulu kuzovaccinate siyaba encourage ukuthi ababuye baqhubeke nokuvaccinate loya 5G okukhuluma ngawo namanje awukaveli impela nami nakho ngiyaphila kwathiwa ngekuphela kwathiwa unyaka ngeke uphele Maphisa ngazi simngakho uphelile waba neCovid kaningana wasuvaccinate futhi hayi kabili waqeda nje loyana wakushawa kaningi ngosputineke uyabona so siyaba encourage abantu kodwa uma beba nama symptoms lama flu symptoms abasevere abantu abangathi hayi umkhuhlane nje kuzodlula abahambe bayozihlola absolutely cha nhloko eminyango ngiyazi ukuthi makusuke kuyilesikhathi esikusona banye bazohlukanisa unyaka abantu ayingoma bazohlukanisa ngazo unyaka kwahla kwacima imessage yakho usuthi ke basebenzi bezempilo nicross kahle nohlukanise kahle unyaka ingathini nemessage yakho ke siyabona emgaqweni abantu ba decide ukuthi bayahuthelana bayashayana kuyaxovana ezindawo ke sizwile njengakonongoma kunezimpi zeyigodi ezivelayo sizwa abantu bayadutshulwa lento okudubula nje isiyanda ungathini umlazi bagcina sebeza la ezibhedlela zethu abanye ke Nkosi yami gcina sekufanele beye emamochwari kanti asifisi ukuthi njengoba sekuselela ambalwa asele kube khona umuntu ozogcina esala engakwazanga ukuthi awele aye ku 2025 asibonge Maphisa kubasebenzi bezempilo bonke uma ngithi bonke ngisho abangaphandle kwezibhedlela nabangaphakathi sibonge umsebenzi osebewenzile siphinde futhi sibacela ukuthi kulesikhathi samanje engathi bangazi availa le nto ukuthi kuthiwa kuyavalwa ngo11 ayikho esibhedlela njoba ku 24 hours u24 hours nangeholiday siyacela ukuthi bazinikele basebenze ngihlale ngithi ke Maphisa ngeke ngasho bengivakashela abafana bami ngithi into embi ngempilo ithi uma ngabe unenja inje mitshengisa ukujabula ikushaya ngomsila kodwa umidonki litshengisa ukujabula likushaya ngomlenze so abasebenze bangalindeli ukuthi ngizonconywa vele kufanele basebenze so siyacela ukuthi bakwenze lokho kodwa siyacela futhi ukuthi bazinakekele labo abasemgwaqweni cha utshwala ebuthenge ubeke ubandise uhambe ekhaya ufike nakhona ngoba suke sethe ukwehla phinde ufake efridge buthi ukubanda uthi ukuphumula shaya breakfast emva kwaloko bese uyaqala awuzake
manje lezi ziqala ngalokho ogcine ngakho Ehhe. ziyabuthenga zibushoshele phakathi Uyafika lapha i-breakfast ayisangeni. akusekho akuthi mayefika ekhaya sephelile nalobo beyobuthenga usejikisa imoto yolanda obunye futhi Nakho. lokhu kusemgaqweni nje under influence Kodwa uma uzosebenza ngakusasa ke sithe ko CEO mayifikile umsebenzi engekho right abamjikise kusho ukuthi avela ajike upermanent. ha Angithi phela ukwazi ukuthi uze emsebenzini uzolimaza abantu. Vele ujike upermanent ngoba kusho ukuthi wena ubhizi. unemployed Awukho busy. ngenxa nje yekani lesavana hayi bafethu Uyabona. sengamanekiyeko cha ngenza kwethu ngenxa yesikhathi lolu hlelo asibe sisavalile sasethi kulungele ke bye